Siyakwamukela lolu hlelo lokukhuthazana njalo lokwakhana lokuba sonke sisukume sakhe zizwe wamukelekile ubingelelwa umfundisi uMthozi Luvuno womnyango wezempilo. Umuntu ungumuntu ngabantu. Kukhona indawo enhle lapha kwaZulu Natal ekuthiwa uThongathi, okukhomba ukuthi ayikho into engenzeka singalibamba iqhaza somphakathi edinga thina kanjalo nomndeni. Kukhona isisho esihle futhi sesizulu esithi ke asikho isilimo esindlebende kwabakwaso, okukhomba ukuthi wonke umuntu ubalekile emndenini wakhe. Sonke sinendima ebalekile ukuthi uma siyisa umuntu wethu esikhungweni sikahulumeni, kungaba sejele, kungaba ukuthi uyiswe endaweni ayonakekelwa kuyo ngokwesigulo esimphoqethi makabe lapho, kodwa umndeni wakhe loyo muntu awulibambi iqhaza, ubambisane nabanakekeli balelo lunga, okungaba ngodokotela, okungaba ngamanesi, noma ngabe ngobani, noma ama-social workers. Umndeni awuvele ubambe iqhaza ukuze kuthi noma ngabe kwenzakalani leli lunga lomndeni, kodwa kuyazeka sichumana nobani simbikele ngecondition yalo muntu okuyisikhungo sikahulumeni. Kaningi kunabantu abaze bahlale more than 3 months emotionally bengazeki ukuthi sizochumana nobani ukubika ukuthi akasekho lo muntu owalethwa kulesi sikhungo sethu ekwisimo esicritical. Ngakho siyayinxusa imindeni noma ngabani nayo imali, kodwa kukhona umzamo eningawenza ukuthi noma kusesizwe usibani usesikhungweni esithile, kodwa sihambe siyomhlola, ngoba kubalulekile ukwazi isimo asuke kusona. Kubalulekile futhi ukuxhumana nomuntu othile. Akhona ama-toll free numbers. Sikhuthaza imiphakathi, sikhuthaza imindeni, bambisanani nezikhungo zikahulumeni ukunakekela amalunga enangaphakathi, ngoba ukufika kwenu nje kumnika ithemba umuntu. Ungathi sewufikile uzobona umuntu wakho ogulayo esibhedlela umbabazi ukuthi hey usunje, no, kuyamsiza uma onesi bethokozela ukuthi usedle iphunzi abawu3 zento abamfunza yona, nawe futhi ukhuthaze njengoba onesi bekhuthaza kulokho asuke efunzwa khona ukuthi nokho wasuke ekhaya ungenje siyawubona umehluko. Ungafiki ube ngumuntu ozogxeka ukuthi awusuboni wena umehluko kulo muntu olethile, ngoba kuyamqeda umdlandla walokho akade etshelwa khona abahlengikazi ukuthi nokho namhlanje usu-improvile. Sikhuthaza imindeni, ayikhuthali ukuyobona abantu bayo, ibakhuthaze futhi abantu abagulayo ukuthi babone isimo sabo sibangcono. Siyabonga.